Cha, le ndaba ngeke ngikwazi ukuthula nayo. Yebo, khona ngisesimeni sokushayela, kodwa ngithi akunithi thasi nge-update kaManzini, lo olahlwe zibhuku bafowethu. Usetholakele uManzini, uManzini ndini lo kuthiwa abafana, kuthiwa utholwa abafana beyinkomo, bumthole nje qhwakele entabeni etsheni, ehleli nje ethule, enganyakazi. Bathi abafana bayambuza ukuthi, "Emkhulu, uhlaleleni la?" Uthi yena ugcine eboshiwe. Uthi ugcine eboshiwe. Bantu bafana bayangifonela, bangikhulumisa naye, ngiyambuza-ke, "Hawu, mntomdala, wanyamalala manje, ngangawusakuthola iy'nsuku ey'ngaka." Ukuthi, "Hey wempilo mithi, ngagcina ngisemotweni, uma ngiphaphama ngisejele, ngiyashawa, kuthiwa ngifunani nale mithi le engize nayo la? Yeke lento yobunyanga, ungaphinde uthi uye lapha." Uthi, "Hayi-ke, ngiyabonga mfowake, angizophinde ngiyofuna imali yeyibhokwe." Mina kujabulisa ukuthi litholakele nje iqhawe, kuthiwa litholakele ehleli nje etsheni, azikho iy'khwama ithathiwe. Uthi, "Hey, angiphinde ngithintithe umuthi, zithele izinto, ngingaphinde ngithinte umuthi." Hey mfokaManzini, hayi, ngibonga ukuthi uyaphila qhawe. Cha, ngiyamtshela ukuthi, hayi, ngibonga ukuthi uyaphila mfowethu, kodwa uthi hawu, beboshiwe, ukuthi ufile iduku. Uthi balokhu bayambuza ukuthi uphi umngani wakho, bathi, "Yabo, umngani wakho ubaleka wakushiya." Awe mayo, hayi, zimshaye kahle. Uyamuzwa lo mekhuluma ukuthi ayikhona, akayifisi indaba, uthi ngeke mfana komthetho, lezi lezi ziyabheda. Uthi, "Ngiboshiwe la, ngigadiwe, ngihlele eselini, ngiyashawa, kuthiwa uma ngaphinda nje ngalapha ngathi ngiphatha umuthi, bazobuya." Next better man, enye indoda eyizwayo ayi next.